Endleleni yakho ngegama likaJesu waseNazaretha. Vula indlebe yethu kamoya, haleluya. Vula ingqondo yethu bankosile lalele ukukhuluma kwakho nangaso lesi sikhathi ngegama likaJesu waseNazaretha. Siyabonga ukuthi wena ungumnqobi, siyabonga ukuthi wena akukho kungenzeki kuwe. UnguJehova igama lakho, unguJehova obusayo. Thatha ilungelo lonke, in Jesus mighty name we pray, amen. Hallelujah. Ngiyabingelela ubaba mfundisi Malunga, ngibingelele umfundisi uNkosi, ngibingelele abavangeli, ama-deacons, ngibingelele obaba, omama, ngibingelele iy'ntombi, iy'nsizwa, abantwana abancane, ngibingelele zonke iy'sebenzi zenkosi egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, amen. Ngithi komama, happy Mother's Day. Haleluya. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu ngomama. Siyabonga i-role abayidlalayo ezimpilweni zethu sonke. Uqinisile ubaba uMthembu, omama babalulekile. Akekho umuntu ongenibanga naye umama ngoba akekho umuntu owaqhuma etsheni. Haleluya. Kodwa ukukhula kusifundisa ukuthi umama umuntu okwazi ukufukamela, haleluya, abantwana abakhe nengesibo abakhe ngokubazala. Haleluya. Umama umuntu okwazi ukukhalela kuyena. Umama kusho ukuthi she is a shoulder to cry on. Uma ngabe uxakekile, umuntu ombhekayo umama, ngoba uyitshela ukuthi umama uyakwazi ubuhlungu, uyakwazi ukuzwelana. Haleluya. So that is why sithi happy Mother's Day, sithi we salute omama ngoba siyayazi i-role abayidlalile ezimpilweni zethu. Haleluya, haleluya. Uma ngabe kwenzekile mhlawumbe wangenza kahle kumama wakho, lisekhona ithuba. Uma ngabe ngasekho emhlabeni, bakhona omama mhlawumbe obukade ungathi pay tribute kubona ngenxa yokuthi uyazi ukuthi umama ubalulekile. Omama kuyenzeka ngenxa yomthwalo omkhulu abawuthwele ukuthi mhlawumbe bone, haleluya, bone ekukhuliseni abantwana ngenxa yokuthi kuningi kakhulu abasuke bebhekene nabo. Kodwa ngicela ukubaxolisela nje omama, akulula ukuba umama, ngoba muwumama wena elakho ihlo alibuki njengelabanye abantu. Uyayuthi umkhulisa umntwana kodwa bese ubuka i-future, uyayuthi uhleli naye endlini bese ubuka labantu azokhula ayohlala nabo. Haleluya. Kumele ukuthi umakhe ngalendlela yokuthi ungabheki ukuthi umthanda kangakanani, une soft spot kuyena kangakanani, ngoba wakha umuntu and wakha omunye umuzi. So kuba umama nje kuyinto enzima, kodwa siyambonga uNkulunkulu ngomama asiphe bona. Ngicela nje nibashayele izandla omama. Haleluya. Ayisabe kahle bazalwane, sabe kahle. UNkulunkulu benomusa, haleluya, ube nomusa nje, kwenzeka konke sajabula singabesifazane, haleluya, sajabula sisebukhoneni bakhe, haleluya. Nje saba nesikhathi esiningi nesomkhuleko, haleluya, ngoba in everything ebesiyenza ubekade simmema yena, haleluya. Ngizocela siye ezwini lenkosi, sizofunda incwadi uGenesis chapter 18. Ngizocela siye ungifundele uGenesis chapter 18, sofunda amavesi amaningi. Ufunde nje from verse 1 to 14. Hallelujah. From verse 1 to 14. UJehova wabonakala kuye ngasema-okini aseMamre, ehlezi emnyango wetende ngesikhathi sokushisa kwemini. Waphakamisa amehlo akhe, wabuka, bheka, amadodana amathathu ayemi phambi kwakhe. Amadoda amathathu. Amadoda amathathu ayemi phambi kwakhe. Wathi ukuba awabone, wasuka emnyango wetende wagijima ukuwahlangabeza. Wakhothama, wathi, Nkosi, uma ngifumene umusa emehlweni akho, mawungadluli encekwini yakho. Makulethwe ingcosana yamanzi, nigeze izinyawo zenu, niphumule phansi komuthi. Ngizakulanda ucezu lwesinkwa, nithokozise izinhliziyo zenu, andukuba nidlule, njengokuba senifikile encekwini yenu. Athi, Yenza njengokusho kwakho. U-Abrahamu waphuthuma etendeni kuSara, wathi, Sheshisa, uthathe amaseya amathathu empuphu ecolekileyo, uyixove, wenze amaqebelengwane. U-Abrahamu wagijima waya ezinkomeni, walanda ithole elihle nelinonileyo, walinika encekwini, yashesha ukulilungisa. Wathatha amagqanga nobisi nethole abelilungisile, wakubeka phambi kwawo, wema ngakuwo phansi komuthi adla. Athi kuye, Uphi uSara umkakho na? Wathi, Nangu etendeni. Wayesethi, Impela ngiyakubuyela kuwe emva komnyaka ngalesi sikhathi. Bheka, khona umkakho uSara uyakuba nendodana. USara wakuzwa lokho esemnyango wetende engasemva kwakhe. Kepha o-Abrahamu noSara base begugile, beneminyaka eminingi. Kwase kuphelile kuSara okwabesifazane. USara wahleka phakathi kwakhe, wathi, Lapho sengimdala, nenkosi yami igugile, ngiyakuba nalenjabulo na? UJehova wathi ku-Abrahama, Uhlekelani uSara, ethi imbala ngizakuzala ngimdala na? Kukhona into emehlula uJehova na? Ngalesi sikhathi emva komnyaka ngiyakubuyela kuwe, uSara abe nendodana. Izwi lakho liyaphila, izwi lakho lithembekile, izwi lakho linguwe uqobo. Khuluma ngalo namanje egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Ngiyithandile le ndaba namhlanje bazalwane, indaba ya-Abraham noSara. Ngithanda uverse 14 kakhulu la khona ibuza ingelosi ukuthi kukhona into emahlula uJehova na? Kukhona into emahlula uJehova na? Then isimnikeza ipromise ukuthi ngalesi sikhathi emva konyaka ngiyakubuyela kuwe, uSara abe nendodana. Haleluya. Le ndaba lena uma ngabe uyibuka ekuqaleni kungazathi uAbraham wayehlezi ehleli nje egadile ukuthi uJehova akazukudlula yini ngapha. Uhleli uyabuka, hayibo, nanka amadoda amathathu. Haleluya. Immediately wabona ukuthi cha, lamadoda awafani namanye amadoda. Haleluya. Useyabona ukuthi kumele kube khona engikwenzayo. UAbraham, uma ngabe sifunda la encwadini kaGenesis, sithola ukuthi uAbraham wayemthobela uNkulunkulu, wayemlalela uNkulunkulu. UAbraham waze waba nerelationship noNkulunkulu. Uma eba ne-relationship noNkulunkulu, that is why kuba lula ukuthi abone uma ngabe ehanjelwa nguNkulunkulu. So uma ngabe uyifunda nje incwadi kaGenesis, uyathola ukuthi uSara naye wayehamba or wayekholelwa inkolelo kuNkulunkulu njengaye futhi uAbraham. Ngoba babeshadile laba bobabili. UAbraham akaqali ukwenza umnikelo. Sike sambona ngelinye ilanga enikela konke okweshumi. Haleluya. Enikela konke okweshumi ephuma empini. Okusho ukuthi lento yayibalekile kuyena ukuthi uNkulunkulu kumele ukuthi abuyisele kuyena or amnikeze udumo uNkulunkulu. Kodwa into engifuna ukuza kuyona kakhulu ileyo yokuthi uAbraham noSara babenesidingo. Babenesidingo ngoba babengenayo umntwana. Uma benesidingo uNkulunkulu umthembisile uAbraham. Haleluya. Umthembisile ukuthi uzokuzala indodana uSara enguIsaka. Kodwa asikakafezeki lesi sithembiso uNkulunkulu asithembisile. uAbraham akatshengisi ukudikibala, akatshengisi mhlambe ukumdelela uNkulunkulu ukuthi njengoba ufika lana wangithembisa kodwa awuyenzi into owangithembisa yona. uAbraham was waiting patiently on God. Haleluya. And akayekanga ukwenza okuhle kuNkulunkulu ngenxa yokuthi lokhu yena akufisayo nakuthenjisiwe akakutholile. Into engifuna ukubuyela kuyona ukuthi uma ngabe siphila emhlabeni sonke sinezidingo. Izidingo zethu ayifani, izidingo zethu ayilingani. Abanye izidingo zabo zize zibuhlungu ngoba ishaya enyameni. NjengoSara uma engabubuka uSara wayesedlulelwe isikhathi sokuthi angakhulelwa abe nomntwana. Kodwa uSara ekukhuleni kwakhe sikhona isithembiso asinikiwe and likhona kodwa leyo nto yokuthi ngoba uma umbheka uSara uSara atshengisa ukuthi uwumuntu ongenakukholwa. Mhlawumbe thina siboka uSara ukuthi uyahleka bese sithi uSara kusho ukuthi wayengayikholwa lento. Uthi uSara ekuhlekeni kwakhe. Haleluya. Uverse 12 uthi uSara wahleka phakathi kwakhe wathi lapho sengimdala nenkosi yami igugile ngiyakuba nalenjabulo na? Kukhona uyazi ukuthi izokwenzeka lento. Uyazi ukuthi izokwenzeka. Ikuthi nje iyamthusa, uyabona ukuthi ebudaleni bami mina sengizothola ukuhleka, sengizothola injabulo. Okusho ukuthi it's not something ukuthi she was mocking God uma engabe ehleka uSara and it wasn't a sign of disbelief kodwa kwakuyisign yokuthi hayibo ngempela isiyenzeka lento mina bani haleluya ngoba kuyenzeka kwesinye isikhathi umseve uNkulunkulu umseve uthembeke kuyena uNkulunkulu uma engabe sebuyela kuwena haleluya uhluleke ukucontainer ihappiness yakho haleluya ngoba uNkulunkulu uthembekile uNkulunkulu onomusa njalo akabheki yena njengabantu haleluya abantu bakala isikhathi abantu babheka ukuthi ufanelekile yini kodwa uNkulunkulu yena unguzwi lakhe ugcina izwi lakhe uhambela izwi lakhe haleluya and uma ngabe uhleze unako ukuthi umlangazelele uNkulunkulu ubheka isidingo sakho haleluya so uma ngabe uyifunda le ndaba ngifuna namhlanje ukuthi ungambuki uSara njengomuntu ongakholwa uSara uyamkholwa uNkulunkulu futhi uyamthemba uNkulunkulu kodwa uNkulunkulu wenza into emangalisayo kuSara wenza okungaphezu kokulindelekile iyabuza ingelosi ithi kukhona yini okumahlulayo uNkulunkulu ngifuna ukubuza esimweni sakho namhlanje ukuthi kukhona yini okumahlulayo uNkulunkulu akunandaba ukuthi mina unawo ama qualifications akunandaba ukuthi ingane yakho isihlupheka kangakanani. yakho, ungenciki kokwakho ukuqonda. Haleluya. Ungenciki kokwakho ukuqonda. Okwethu ukuqonda kusitshela ngezinto esiyibonayo, izinto esizaziyo emhlabeni, kodwa kaJehova. Haleluya. Lithi izwi kaNkulunkulu ku-Isaya, his ways are higher than our ways. Haleluya. Iy'ndlela zakhe ziphakeme kuney'ndlela zethu, even imicabango yakhe iphakeme kunemicabango yethu. Ubani owayazi ukuthi wena ungakholwa? Haleluya. Ubani owayazi ukuthi wena ungathembela nje kuNkulunkulu, uthembele ey'ntweni ey'ngabonwayo? Akekho noyedwa, kodwa uNkulunkulu ukumisile kuze kube manje. Musa-ke ukulahla ithemba, ungabe usabuyela emuva, themba kuJehova. Haleluya. Ngoba akukho okumahlulayo, akukho okumahlulayo, no matter, bazalwane, ukuthi kubukeka kumnyama kangakanani, akukho okumahlulayo. Uthembekile, uthembisayo, iy'thembiso zakhe zinguyebo, zingu-amen. Haleluya, haleluya. Uyena, bazalwane, lolondolozo u-Israyeli. Haleluya. Cabanga ku-Israyeli ukuthi wamona kangakanani uNkulunkulu. Nanamhlanje usamona uNkulunkulu, kodwa uNkulunkulu wabika isithembiso, wathi isizwe sakhe esikhethekileyo. Wathi ubusisa u-Israyeli, naye uyakumbusisa; uqalekisa u-Israyeli, naye uyakumqalekisa. Make sure ukuthi at all times you keep yourself aligned with the word of God. Haleluya. Ngoba kwesinye isikhathi kuyenzeka ulalela abantu, uzosuka kwicebo likaNkulunkulu. Ulalela abantu, uzogcina ukhuluma izinto ezi-wrong ekungamele ukuthi uyikhiphe ngomlomo wakho. Haleluya. Ngoba ngomlomo wakho uyothi, "Ngiyahluleka," uthi, "Mina ngikhathele." Haleluya. Kanti uNkulunkulu uyamupha oyethileyo amandla. Haleluya, haleluya, haleluya. Uyaphila lo Jehova, bazalwane. Engathi ngingasho njalo namhlanje, uyaphila, bazalwane. Haleluya. Futhi unamandla okwenza konke. Haleluya, haleluya. Wena thembela kuyena, bambelela kuyena. Haleluya. Ungabusayeka, ngoba sekuseduze phambili, kukude emuva. Haleluya. Ukudlulisile ey'ntweni ey'ningi kakhulu, namanje usawuyena lowo Nkulunkulu. Mhlawumbe wena usukhohliwe ukuthi wena khona abantu ababeceba okubi ngawe. Haleluya. Kodwa uJehova wakuveza wena ungumnqobi. Haleluya. Kwangasiwona amandla akho, kodwa kwakwamandla akhe. Haleluya. Ngoba yena uma engabe sebonakaliswa, haleluya, ngisho izitha, they tremble. Haleluya. Ngoba isuke ingazi ukuthi wathathephi lamandla. Haleluya. UNkulunkulu, haleluya, ongamethemba, uNkulunkulu ongabambelela kuyena, uNkulunkulu ongalenzi iphutha. Uyabasusa kwesinye isikhathi abantu, abasusa abantu abathembile. Vuma abasuse. Haleluya. Ngoba uNkulunkulu onomhawu, usho njalo uthi, "Mina nginguNkulunkulu onomhawu." So akumele ukuthi i-glory yakhe uyinikeze omunye umuntu, kumele ukuthi i-glory yakhe uyinikeze yena. Awukumbonge isimo sakho singakalungi, awumbonge namhlanje. Haleluya. Uthi, "Ngiyabonga Nkosi ukuthi wena ungizwa njalo, uyayizwa imikhuleko engiyikhulekayo kuwe, noma imikhuleko." Siyasho njalo Sunday, sithela icebo lingevinjwe muntu, ngisho nami uqobo. Haleluya! Ngoba kuyenzeka ngolimi lwethu sikwazi ukuthi sifuna ukuvimba icebo lakhe, kodwa yena ungumafohla. Haleluya! Uzofohla kusona sonke isimo. Haleluya! Keep yourself aligned with him. Haleluya, haleluya! Singabombuso bazalwane, asibona balelizwe, kodwa singabombuso kaNkulunkulu. Uthi yena, haleluya, wozani kimi nina nonke enikhatheleyo nenisindwayo, ngizakuniphumuza. Haleluya! Uyena ozosinika impumuzo bazalwane, ngesithole kwenye indawo. Haleluya! Ukhathazekile, umthwalo wakho uyakusinda, umthwalo wakho wazi uzowunika bani. Haleluya! Kodwa ungaphosa kuye zonke iy'nkathazo zakho, ngoba uyakukhathalela. Uyena kuphela okukhathalelayo, abantu ngeke baze bakwenzele lutho. Haleluya! Ngisho umndeni ngeke ukwenzele lutho, kodwa uJehova uyakukhathalela. Haleluya! Yena who is the beginning and the end. He is an alpha and he is the omega. Haleluya! UJehova igama lakhe, inkosi yamakhosi, uyena odalile konke kwabakhona. Haleluya! Umhlaba, haleluya, usekelwe nguye egameni likaJesu waseNazaretha. Hlala kuye, ubambelele kuye. Haleluya! Enza sure ukuthi uyagxila kuye, gxila kuye, gxila ezimisweni zakhe. Haleluya! Lalela ukusho kwakhe, konke akushoyo bese uyakwenza egameni likaJesu waseNazaretha. Do not silence him, do not silence his voice. Haleluya! Ngoba yena uyakhuluma, uwumuntu. Haleluya! UJehova umuntu, uyakhuluma. Haleluya! Thumela uMoya oyiNgcwele ukuthi abe khona kuthina. Haleluya! Phile ngaphakathi kithi ukuze akwazi ukusigayida, ukuze akwazi ukusitshengisa indlela, ukuze akwazi ukusikhuza endleleni. Khuzeka, haleluya, khuzeka, ngoba akukho okungahlulayo uJehova. Haleluya! Into ebalulekile ukuthi hlala kuye, namazwi akhe ahlale kuwe. Haleluya! Uyacela noma yini, akwenzele yona. There is nothing that is too hard for my God, for my God lives. Hallelujah! My God lives and my God is perfect. Hallelujah, hallelujah! He is a perfect God, he is a righteous God. Hallelujah! Yena ulungile bazalwane, akekho olunge njengaye. Haleluya! Ulungile, ulunge ngisho esekunqabela. Haleluya! Esethi wena ngeke kwenzeke kuwena, ngoba wena umntwana wami. Uyazi ukuthi uprotecta kuphi. Mlalele, mthembe. Haleluya! Ngoba yena uzokuvuza ekugcineni. Haleluya! UNkulunkulu ophilayo. Haleluya! Nikeza ukuphila kwakho kube uyena ukuphathela kona, ngoba ukuphila kwakho kuyakuhlula, ukuphila kwakho is too much for you, kwawena kuyakugidisa, kodwa uNkulunkulu uyakwazi ukukuphathela kona. Haleluya! Namhlanje akukho okumahlulayo uNkulunkulu, akukho okumahlulayo, akukho okumahlulayo. Simo sakho noma singanzima kanjani, simo saSara was beyond measure, but uNkulunkulu showed up. Hallelujah! He showed up because he is God who shows up. He can show up in your situation. Hallelujah! Mbize, umbize ngenhliziyo yakho yonke, bese uyathembeka kuwe, ubambelele ezimisweni zakhe.